Bazalwane siyabonga ngoba umndisi abasifikelele egameni lenkosi yethu Jesu. Haleluya. Izwi yami nje ngiyabonga uNkulunkulu. Ngiye ngacabanga izolo ukuthi umuntu lasuka khona noma kukude umuntu la alande khona uNkulunkulu. Ngisafunda isikole, ngiye ngayilanda kude, ngisafunda isikole ekhaya sikhulu kuthiwa siyikonzweni. Siyisontweni sikhulu ekhaya. Futhi umama wayengafunda ukubona izinto esicela ndabani ngesontweni. Kodwa sahamba sasuka endaweni kaNkulunkulu. uNkulunkulu wangilanda kude. Ngangicela ngisasesikoleni. Sasiya enkonzweni basesikoleni kodwa siyodlala egameni lenkosi yethu Jesu. Kodwa ngahamba uNkulunkulu wayewangilanda. Langilanda khona odakeni. uNkulunkulu langilanda khona bazalwane. Cabanga ukuthi ukhona umzalwane ofana nami langilanda khona uNkulunkulu. Kodwa ngangikwenza buthule, ngikwenza kucasha. Ngangingaphumeli ukubala izinto zami zezwe. Ngibheke nje uNkulunkulu sinelilanga lokuphila impilo yamama. Khona esinye isikhathi singabantu abasha siphila impilo yamama. Cha, ngiphila impilo yamama ngaleso sikhathi. Uthi ena ngafika kwaba umphostoli ngiyingane kakhulu. Lapha ngahlala ngafisha 20 ngaphansi ka 20 kakhulu. Ngafika kwaba umphostoli usikhulise ngezwi kodwa besibalekile. Sibalekile singadingi ukubheka. Ethi mama sibeka kwaba umphostoli ngekhaya ngithi ngekhaya ngekhaya indawo zami. Ngelinye ilanga ngahamba indawo zami kade ngithola ukuduvuleka la ngikho. Ngibonga manje uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu mhlawumbe ubengangenawo manje noma ngangenayo ekhaya. Mhlawumbe ubengasho. Ngiyibheka ukuthi uNkulunkulu wangilanda kude. Akekho ngangama kulanda khona. La ngilanda khona. Ngiyambonga uNkulunkulu lesi sikhathi. Sizoya kofakazi bazalwane lithi izwi lenkosi. Onendoda nofakazi. Sesina kofakazi. Kodwa sizocela ufakazi abo-5 minutes. Umuntu uzozisho ukuthi ubani, uvelaphi, nesibongo egameni lenkosi yethu Jesu. Haleluya. Siyahamba ngizocela uNtofika abe maqondana naleli phepha egameni lenkosi yethu Jesu.